Hi there, Sanibonani Mayeni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Usekhona umzukulu uboy kagogo wakhe. Hayibo guys, nina nizoboshwa i-update lezi Izingane Zesthembu. Ubaba uMseleko ufake i-picture yanana ku-page labo le-family. Ngasho ukuthi i-page leli laba boMseleko ngithatha njengokuthi i-page le-family basi-update njengoba sibalandela kuThando Nesithembu. So ikhona-ke ingane usana bheke phansi. Senithi ingane ifana noMayeni. Manje nimbone kanjani ukuthi niyahlupha nini? Nimbone kanjani ukuthi ufana noMayeni ngoba mhlawumbe umntwana akakafiki ngisho ku-6 months, angikho sure. Kodwa nje lesi sithombe ingane ibheke phansi futhi ayibonakali kahle. Abanye bathi izindlebe ezigababa, hayibo ugogo wakhe nje ufana noMayeni. Nikubona kanjani gogo? Hayibonini sengiqaba amanga nje hayi guys, sesifikile sidlulile ku-30. Yebo lento le ebeyenziwa o-anti abadala nomama abadala nani seniyayenza. Ugogo wakhe ey'hlalele izidlebe zikababa wakhe. Nikubone nini lokho? Kodwa hayi ukuthi ngiyaniphikisa, kupossible ukuthi afane noMayeni ngoba ngathi kungenzeka ukuthi iy'ngane zikaMpumelelo zonke zizofana noMayeni ngoba nomhlophekazi ufana noMayeni. Umhlophekazi ikhophi nje yaMayeni. Kungenzeka-ke futhi noBoyBoy naye ayifanele nogogo, kupossible. Kodwa ukuthi le sithombe nisibonile ngoba akakaveli phela, bakayivezi kahle ingane. Futhi nalokho ayikho inkinga ayisho ukuthi sithi abayiveze. Senithi-ke nina ufana noMayeni, iy'ndlebe ezigababa bakhe ufana nobaba wakhe, ubaba wakhe ey'hlalele. Hayi, niyawafundela. Amangani benu wakhulume ngathi niwafundele ngeke. Kodwa akasixabani. Nangu-ke uboy kagugu, grandson lokuqala kaMayeni. Niyabona ukuthi uSibindi wenza ngqo into eyenziwa ubaba wakhe. Ubaba wakhe first princess uSne, uSibindi first princess umhlophekazi. uSne ulandelwa ubani? Ulandelwa uMpumelelo. Umhlophekazi ulandelwa ubani? Ulandelwa uBoyBoy. Okuyintombi ey'ningi esazwa ngusisi kaMseleko ukuthi wayehleze ney'ntombi ey'ningi kusukela ekhula. Manje yikho mina mase sijaji uMpumelelo ngibe ngithi hayi ubaba wakhe lo. Shuthi nje yena wabone i-role model yakhe vele bekubaba wakhe. Washo futhi nalapha ku-season 1 ethi into enhle isithembu. Ucabange ku-season 1 ube nosisithini uMpumelelo ethi isithembu into enhle, amantombazane maningi. Manje masingawathathi hayibo, angithi into vele shuthi abeyibuka kubaba wakhe. Mina ngiyasola ukuthi ngathi nje amakhosikazi awu-4 mase kuba nabanye uMpumelelo abaze ngoba ngeke vele abe ne-behavior nje engabonanga ndawo. Hayi, umama siyambona ukuthi uqondile, siyambona uMayeni ukuthi uyayibeka iy'yalo ezithini. Kodwa uMpumelelo ngathi nje konke lokho akakuzwa, ulandela ubaba wakhe futhi ubuka ukwenza kababa wakhe. Yikho ngihleze nginakusisa ukuthi uzothina uMseleko ngoba phela thina masibuka uMpumelelo sibona ubaba uMseleko esamncane. uMpumelelo nje ubaba uMseleko esamncane. Yikho ngisho ukuthi ngisho nokumkhuza kwakhe uyabona ukuthi akuphelele kahle ngoba kwesinye isikhathi uke ethi kanti uyobezalwa ubani mayingenazo iy'ntombi ey'ningi yabo. Asishiyeke le video nibuke nangumfana. Hayi ngathi futhi nje sesamjaja uTirelo engathuza kahle kule nto leyo kuba umama. Ngibone ku-TikTok nje ngathi nayi intombazane ngathi uhamba kahle. Ngiyabonga nge-support, ngiyabonga angiqedi. Thank you, bye.